Abangcwele bonke egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ngibingelela umpostoli uZulu, udokotela wezwi egameni likaJesu. Amen. Ngibingelela umfundisi wethu uNkulunkulu womusa sipheni, angel yethu. Haleluya. Amen. Ngibingelele i-leadership yala ekhaya, ngibingelela abangcwele bonke egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ngingaphambi kwenu Mama Shala usindisiwe njengoba besengishilo. Yes, owathola umusa. Haleluya. Amen. Nami ngangihamba bangcwele ngithi ngisindisiwe ngithi ngiphethe khona. Haleluya. Amen. Kodwa kwathi makumbuleka umusa ngabona ukuthi yo hayi kukhulu. Amen. Yo hayi siyambonga uNkulunkulu womusa usenzele inceba ngempela. Haleluya. Ngibonga uNkulunkulu kangcwele sihambile last week saye ekhaya siyobeka. Ngibonga umkhuleko kakhulu. Amen. Ngiyamthanda uNkulunkulu womusa wangifaka la kuleli khaya leli. Haleluya. Ngathola yazi ngathola ukubona isikhukhukazi masifukamela abantwana. Amen. Amen. Ngathola ukufukanyelwa. Haleluya. Ngifukameleke ngayo yonke indlela and ngifukamelwe nomndeni wami wonke. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu womusa bangcwele sihambe kahle. Yazi into engiyibonile laphayana kule game ngihlezi ngiya emzini wami. Amen. Kodwa kule game njengoba bengiyile bangcwele bowungathi babona umuntu abangamazi abaqalayo ukumbona. Haleluya. Yazi ukuthi wonke umuntu ebegijima ethi squeeze squeeze, ngiyaqala bangcwele ukuyibona. Amen. Umusa kaNkulunkulu uyamangaza. Amen. Haleluya. Uyazi ukuthi wonke umuntu ebegijimela kimi ethi squeeze squeeze, nento efunekayo squeeze. Yazi ukuthi nento encane and ecabanga ukuthi mina ngihlala la eDiepsloot, izinto eziningi ngale angizazi. Zazi, amen. Kodwa wonke umuntu ebegijima ethi squeeze singenza ya ngobona umusa kaNkulunkulu. Amen. Yazi ukuthi uma sesimsemseni zonke izinto ziyazenza. Kuyabadonsa. Haleluya. Amen. Uyazi bengathi ngimusha ngiyafika kulela khaya. Haleluya. Kanti ngumuntu omdala. Yazi ngize ngamangala kathi hayibo khani beqala ukubona labantu. Amen. Haleluya. Kodwa umusa kaNkulunkulu osembethe bangcwele. Amen. Izwi likaNkulunkulu lithi akusabonakali thina. Ngibonile ngempela ukuthi akubonakali mina. Kodwa mina ngifihliwe phakathi kukaJesu. Haleluya. Amen. Yazi nje uku-understanda leyo nto leyo kwenza ukuthi nabantu bathi mabekubheka babone ngathi uyinto entsha, ungumuntu omusha. Haleluya. Cause nje yonke into bebethi squeeze singenza lokhu, squeeze senze so. Yazi ukuthi kumnandi ngendlela esimanga kwaphela ukuthi size esifeni. Amen. Haleluya. Kodwa nje kwaba khona injabulo, kwaba khona uthando, hey bangcwele, kwaba khona uthando olumangazayo. And then asekhaya abaningi basuka kwasuka sibongile, kwasuka zonke ingane babuya bahamba nathi. Yo bangcwele bekumnandi, ngiyambonga uNkulunkulu. Amen. Amen. Bekumnandi nje ukuhlangana. Haleluya. Sibe sendaweni eyi-one sonke noma ngabe besiye ngesifo kodwa ngiwubonile umusa kaNkulunkulu Amen. nje Amen. phakathi kwethu. Yazi angazi ngichaza ngithini. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyayibonga imikhuleko ngoba konke lokho kwenziwa umkhuleko. uNkulunkulu womusa uqeda usizi ngaphakathi kodwa besafaka injabulo, kube nenjabulo eyisimanga. Siyambonga uNkulunkulu. Amen.